Ngisho kwama-notes ami angilibhalanga, ngiyazi igama lale ntombazane, Suzan, Papa Ashwi noSuzan, kodwa nje it will end in tears khona khona manje, angazi indaba yokuthi uSuzan, kodwa uSuzan. Bese uSuzan atshela u-Ashwindini ukuthi there is a bun in the oven, ukhulelwe. Bese-ke u-Ashwindini ayambuza ukuthi ukhulelwe, uba ubaba wengane. Guessa nje, take a wild guess ukuthi uba ubaba wengane. Njabulo. Njabulo uyeyisa ezinjiva. UNjabulo wafike wathola i-information ku-Ashwindini. Wahamba wayobamba inkunzi ubaba wakhe, wambulala shuthi because sesi-find out-ile ukuthi ushonile. Waqeda wayomithisa intombi yakhe. Eps, ngathi nje ku-personal njiva, hayi.